Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga sikunikeza udumo. uNkulunkulu wethu engcwele, lukufanele uNkulunkulu lungolwakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu omuhle, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Nangeimpilo zethu uNkulunkulu wethu engcwele, Baba wethu mawudunyiswe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla. Touch your people, touch us, cleanse us, oh God, in the name of Jesus Christ. Mighty God, we thank you, uNkulunkulu wethu engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nanku nalomthandazo ozayo eSoweto, uNkulunkulu engcwele, siyathandaza makuvela amandla akho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amandla akho mawapheleliswe kuleya ndawo, uNkulunkulu wethu engcwele. Abagulayo uNkulunkulu engcwele, veza umusa wakho nakubona ngegama likaJesu Kristu. Abaseyimene ezihlukahlukene, veza umusa wakho uNkulunkulu wethu engcwele ngegama likaJesu. Kwabadinga imisebenzi, enza umusa wakho Nkosi, kubatshazwe igama lakho uNkulunkulu engcwele. Nanku lo yamndeni nalo yamndeni usibukele uNkulunkulu, ngethemba loshintshe empilweni zabo. Yenzela ubuhle begama lakho ke Nkosi, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba wethu engcwele, in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord. Amen. Man of God. Hallelujah. Njani mfundisi wami? Siyaphila mfundisi. Ngomusa. Nciko. Hey. Sekusele insuku nje ezimbalwa. To umkhosi. Vele ngithi umkhosi. To umkhosi. Yabona manje ukuthi Countdown. I countdown manje, days are actual days are over. Ya sephelile, sibheke lapha emkhulekweni. Ngibona ama challenges amaningi. Ababukeli bethu bosixolela abafowethu ngendawo kwakumele siye kuyona. We are no longer at Ekuthuleni Kgotsong Recreation Center. Manje sesise Meadowlands ezone 6. Ungamane usearch nje uthi Inkonjane Primary School noma uthi iVukula Street. Yeah, but ama details nje bowabona lapha phansi. Yes, yeah, kube kuningi kakhulu. Sayibook indawo, sayithola later on kwathiwa indawo seyithathiwe. Ngisanibingelelanga enapha emakhaya, ngiyanibingelela egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Maybe mhlambe awusitshele nje ukuthi where are you tuning from? Where are you watching us from? Thina sila kwaNdonga. Mhlambe nawe awukusitshela ukuthi wena usibuka ukuphi lapho khona. Yeah, nanti ilanga lomkhuleko selifikile, seliseduzane. Sathi umuntu mayethi shaya ikhwele ethi hlanganani bandla, phelelani bazalwane. Ngabona kunyakaza iBotswana, ngabona kunyakaza iLimpopo, ngabona kunyakaza iKZN, ngabona kunyakaza ini zonke lezi indawo kuyohlanganwa just ukuthi kuyothandazwa. Wona ibandla malithandaza ndawonye no one accord, khona izinto ezenzakalayo egameni likaJesu Kristu. So nje bazalwane bami, ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi uma sesobe sesithandaza kuleya ndawo kukhona into uNkulunkulu azozenza. We will see testimonies after testimonies, testimonies after testimonies. Usuku lenkosi loliyana. Mfundisi wami, sengibingelele kancane nje, ngiyathanda sovele singene straight. Maningi nama concerns wabantu amanye ade bengithumelela wona, mhlambe songena nakona ngoba before lenkonzo komele siqale singene enkonzweni. Yeah, prayer and fasting. Yes, but ke mhlambe uzibingelele nawe, ngakuvalela isikhala sokubingelela abantu. Sibabingelela abantwana baNkulunkulu. Yes sir. Egameni lika lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabonga ukuthi usasinikile ithuba lokuphila sikwazi ukumkhonza. Yes sir. Ithuba elingavamile. Hey. Mfundisi wami, ama challenges amangaka.
kuba njalo makuzoba ne-shift. Sure. Abaziyo bathi change is pain. Change is pain. Eish. So ke ekugcineni there's joy. Yeah. There's laughter. Yeah. Angithi kufana nomntwana mayizozalwa. Umama mayengena kulawo ma-labor pains. Yes. Kusuke kungemnandi. Kodwa once But the joy after that, wambamba umntwana she forgets about the pain. sesiyajabula sonke. Eish. Kodwa kade kukhala nje minute ago. Yeah, naseThekwini mfundisi wami bawudinga umkhuleko. Yes. Yeah, bazana bami lapha eThekwini. Ake senze kwenzeke. Angazi sifiso sami ngangithe uJune kodwa manje ngathi ukude kakhulu. Unjani uMay? Vele senze uMay. Wayingabe isaya kude le ndaba. Iqalile lenqola. Yeah, as long as i-approve ezulwini. Yes. Yeah. Yes. Akukho ongakuvimba konke lo. Yeah, ngoba ekseni nje from ekseni kuyangifikela as a reminder ukuthi uNkulunkulu ngo-2006 wake wayikhuluma lento esimanifesta njengamanje. Yeah. So i-assurance yokuthi isikhathi sakhe manje. I-assurance so uNkulunkulu ngendlela asithanda ngayo thina sicabanga ngathi usuke silahlile. Kanti sikuma thoughts akhe, sikuma plans akhe. Yabo. Thank you. Ema yakho leningena kule. Muni wala ngaze ngikhulume kangaka. Oh, you right. It's another one. All right. Sharp. Mbona phela yaphuma sengithi umuntu ozakhuluma lapha akazwakali. Yes, mfundisi wami sizongena kuinkonzo ye prayer and fasting. Ngicabanga ukuthi eminye imibuzo yababukeli ebumkhulu kakhulu khona nabantu abakuma chronic medication ekuthenini ukuthi bona mhlambe ba accommodate kanjani kuyo le prayer and mhlambe futhi kuwo le prayer ke ngiyabona ke naba kuma chronic njani zonke lezi nalaba nje abangenankinga ekuthenini ukuthi kumele benze kanjani baphuza amanzi ithi dry fasting or baphuza amanzi njalo. Yeah, so ngoba ngithi sibeke u6 to 6. Yeah. I think laba baku medication go right ukuthi umuntu angayiphuza medication yakhe before 6. Oh yes. Bese ayisuspenda ngoba phela involve uNkulunkulu la invite uNkulunkulu ongahlulwa yilutho. Yeah. So ngaleso sikhathi kuleyo fast mina nje ngijwayele ukuthi makuyi dry fasting ngingaphuzi lutho ngadli lutho. Yeah. Mase ngibreaka ke ngo6 sengaqala ke ngiphuza amanzi ngidle nokudla. So leso sikhathi kufanele uba naye idiscipline. Yeah. Umzimba awuzwe ngawe. Okay. Naloko kugula lokho vela ngithi fasting ne prayer uhlolo zakona ukuthi akuphume kulomzimba. Yes. Futhi akufuneki ukugula uaccommodate. Ngizwe nje labantu ekuthiwa ba diabetic asho ngomlomo wakhe athi yena udiabetic. Yabona ukuthi lento uthatha ownership yayo. Yeah. Yabo. Yeah. Izosuka kanjani emzimbeni uthi wena we identify ngayo. Yes. Uthi you are diabetic. So you must say who you are. We reject. Ngaleso sikhathi lo 6 to 6 i-defiance yakho le. Oh yeah. So ngamanye amagama nalaba ke abangekho kwi medication
umkhuleko from 6 to 6. It's a dry fasting, no water njalo. Mhlambe ekhathini zokuthandaza mhlambe khona ke siyamisa kanjani? Ey'khathini zokuthandaza mina ngeke ngenze kanjena ngo-6 ngiyaqala ngiyathandaza. Ngo-9 yabo mazithi third hour. 6 I pray. Ngo-9 I pray. 12 midday I pray. Ngo-3 ntambama I pray. Ngo-6 ngiyabreak. Kodwa ngenza sure ukuthi within lo 6 to 6 I give myself time to study the word. Oh yes, yes. And pray. Yabo, and pray. Even if u9 engakashayi kodwa nje if angina movement ngihleli I make sure ukuthi I study. I make sure I pray. Kodwa nje ngiyibekela isikhathi specific ukuthi 6 9 12 3 6 ngiyabreak. Mhlambe Nkosi ngizothanda ukuthi ke siveze nale njengoba kuyi prayer and fasting. Ngiyazi ukuthi abanye mhlambe ngaba ukuthi abanayo iclue yokubaleka kwe prayer, fasting, ikakhulukazi fasting. Mhlambe yini lebaleka kangaka for umzalwane ukuthi afaste? Yeah, so according to scripture. Yeah. According to scripture uke wayikhuluma uJesu. Yes. Ekhuluma ngokuthi this kind. Yabo. This kind needs prayer and fasting. Yabo. So ukuza kwakhe emhlabeni ubezosinikeza imodel. Yeah. Yabo. Yokuthi sisenza njani. So nathi sihamba kuma footsteps akhe. Yabo. So if uzofasta awuthandazi awulifundizwi uyafana nomuntu oku diet. Uyincishe nje ukudla. Uyaslima. So fanele emphasize ukuthi you should pray. You should study the word. Yabo. Because when you are studying, we are feeding the spirit man, your inner man. We order izwi. Yabo. Because izwi li sinkwa usho njalo Jesu. Yabo. Sinkwa somphefumulo. Yes. Yabo. So you cannot deny ujahela ukuzodla lokho okudliwayo okufunwa physical body. Kodwa lo waka spirit uyamdeny the daily bread. Yabo. Yeah, so ibaleke kanjalo nje. Shona ngamanye amagama akusi fasting uma ungathandazi ungalifundi nezwi. Diet yaslima. Kuphelelisa kubeni fasting mozo thandaza ufunde nezwi. Bazalo bami sesiqalile ke yes sesikuyo ke ingxoxo all roads, just a reminder, all roads leads to Soweto eMidlands zone 6 i-address Ivukula Street bathi noma ungasearch nje ukuthi Inkonjane Primary School izothatha kubeka will be inside the school sathi masithatha lela holo lelia athi hayi wala lisekho kwanikezwa abanye abantu. So ngiyanicela bazalwane, please do pray for this day. Please do pray for this day. Nani bazalwane lapha eThekwini njengoba benza naseGoli, bazalwane bami lapha eThekwini, even seThekwini ngiyanicela ukuthi nenze leso njengoba benza nalapha eJoburg ekuthenini ukuthi size yini lapho mhlawumbe will also consider indawo khona lapho eThekwini. uNkulunkulu siyamkholwa, iqalile le move, uNkulunkulu siyamethemba. Mfundisi wami nabagulayo bengeza lapha mhla ka 5. Yes. Fanele kubalekile because bengithanda ukuyiveza le ndaba uNkulunkulu ayikhuluma ngo 2006. Okay. Just to give them assurance
assurance ukuthi it's a divine plan lento yenzakalayo ifulfilla ipurpose kaNkulunkulu ngeimpilo zethu Yeah. with this present generation ngo 2006 bengakabi born again yabo ngibe born again ngo 2007 kodwa ngalo leyasuku just to give you a picture Okay. Luke chapter 9 Okay. Luke chapter 9 Right. verse 35 verse 35 so into engayibona le Okay. engayizwa futhi into eyenzeka 2006 Okay. Luke 9 verse 35. yes uthi and there came a voice out of the cloud saying this is my beloved son hear him oyifunda la ubeku John no James no Peter uJesu bathathile bayothandaza entabeni kodwa la it's a different case ke ngoba iqondene nami la mina usuku la khona uke waye Cape Town No, ngazi nge Cape Town. eCape Town kuyaphuza ukuthi kube kuvela ilanga elikhombisa usekusile sekusekuseni Oh. ya kuthatha isikhathi ukuvela kwelanga Okay. mhlawumbe cishe kuze mhlawumbe kusuke sekuyoshayo 8 9 Kuylaveli lang. khani kuvela ilanga leli lithi hayi sekusile Sure. yabo so ngalo lasuku kwaba kanjalo yabo mina ngize ngiphuma endlini kuyoshaya o10 ngiyabona sekusile yabo kodwa manje yabo lento yokuthi ngizophuma ngilinda ilanga Yeah. kodwa kuluke lingaveli kungathi intatha yabo kodwa kuyabonisa futhi ukuthi hayi ukuthi ingoba lizonetha izulu yabo hayi ngigeze kodwa ngiloko ngiyadelay nje ukuphuma mangiphuma ngithatha ikheze emoto mangipressa ngithi ngiyayivula angikhumbuli ke ngizwa ivuleka yabo kodwa nje suddenly mangiphuma ngibheka phezulu mangibheka phezulu yabona kungathi kunenkungu Okay. ucloud nje Okay. yabo liyabonakala this cloud yabo so mangithi ngizobamba ihandle yemoto ngiyavula kukhuluma ivoice out of the cloud and kuba ngathi kune lightning encane nje esparklishayo nje mayikhuluma ivoice ithi kimi le voice siyeza isikhathi la kuzobe sekuyimi nawe mawuba neminyaka u40 kuzobe sekuyimi nawe kwenze konke ofuna ukwenza noma ngabe yini into ofuna ukuyenza yenze kodwa mawusuneminyaka u40 kuzobe sekuyimi nawe yabo Sure. then suddenly yathula le voice mangithi ngiyabheka kwavele kwaqhamuka ilanga ngoba kwakuyoshaya o10 Okay. am yabo so mangingena emotweni ngizama ukuanalyze lenkulumo enye testimony yangolinye usuku uyabona ukunikeza permission yokuthi yenza noma yini Sure. ofuna ukuyenza oyicabangayo But one day. kodwa mawusuba neminyaka u40 kuzobe sekuyimi nawe so ngizama nje ukubuilda ifaith yabantwana bakaNkulunkulu ukuthi njengoba it's not an accident ukwenzeka kwalama date ukuthi kube nama prayer akanje yabo because the first miracle mangiba na 40
ngayewitnessa lento ebishiwo uNkulunkulu wayiveza. Sure. Yabona? Ngayithola ngiseLimpopo. Kumncwabo. Yabona? Kwakushone umkhwenyana kaMamncane wami. Okay. Yeah. So after the funeral after 2 days nje kufika abantu basendaweni lafanele Limpopo. Bacela ngizobathandazela. Asazani nami ngisase nje esontweni. Angiyazi yonke leyo nto ukuthi bangazela bakusuka ngani. Yeah. Yabo. Hayi manje uMamncane wami athi hayi bathandazele. Yabo. Hayi kube iqueue. Makuba iqueue kanjalo kube khona omunye usisi lapho kubo labantu upregnant. Usena 11 months pregnancy yakhe. Yabo. That was the first miracle league. Engayewitnessa mangiba na 40. uNkulunkulu econfirma lento ukuthi mawuba no 40 kuzobe sekuyimi nawe. Yo. Waye pregnant 11 months. Yabo. Mangumbuka uNkulunkulu angibonisa ukuthi inyanga yesi11 akaka deliver. Mangithi ngibheka iwomb yeah isisu yes ngibona itortoise. Sure. Yalibona ufudu. Angithi yalibona ukuthi lume kanjani. Ngilibona lumboze isisu sakhe kodwa libheke phansi. Yabo. So naturally ufudu mawulithinta kanje orudlula libuyisela ikhanda phakathi nenyawo phakathi. Yabo. So yabona ukuthi yini into eyenza ukuthi lengane ingakhona ukufika mase kwesikhathi selabor. Lo fudu lo into ewitchcraft. Makumele mayeza ama labor pains fanele atete. Mabethi bazofika isikhathi sedelivery ingane iyahlehla. Hlehla ikhanda. Yabo. So kugcine ukuthi i-pregnancy isiba 11 months. Sure. Ngalendaba yale witchcraft le. So I had to pray for her njengoba benza iqueue ke. Yabo. Ya manifesta ke nje phuma amagwebu emlonyeni. Yabo. Kodwa ngathola icall ngakusasa. Waba free. Yo. Ngabo 2 ekseni. Wathola umntwana womfana. So lo mntwana wayese develope shooting ngendlela engakhona lo mama womntwana. Wayesezwe eqhunqile emnyama edark. So mawuthi yamthinta la uyezwa ukuthi lengane isikhulile. Amathamba asezwakala even noma uthinta kanje. So that was the first miracle. Wakhuleka. So ngishare lento yokuthi nami ngangiyele ku funeral. Yes. Kodwa ngangikade kuba na 40 ngina 2 days. Ngina 40. The purpose kaNkulunkulu. Yabo wangibonisa into ebengayicabanganga bengayiplananga lo mama lo bengaplananga ukuthi sizohlangana. Sure. Yabo. Kodwa wabaletha bakhululeka. So iya kuyo ke ku theme scriptures lawa from E5 for E5. Yeah. Sina 2 scriptures I theme bese sizoba nalawa ke awu7. Okay. So I share so afunda masiloku fast every day. Oh yes. Usuku nosuku ne scripture sakho. I think bazalwane, I think this episode is very important. If mhlambe it's very important ukuthi ulethe ipeni nephepha ukuzokhona ukuthi ubambe lama scriptures azokhona ukuthi azowashare umfundisi khona la ukuze mawususe konzweni fasting uzokwazi ukuthi go remind yourself. Kunamanye futhi mhlambe before sizongena
khona lapho bekuneminye nje imibuzo Okay. emncane yababukeli emakhaya bebe nayo. Oqala uthi usikhumbuzo uthi which scriptures should bazalwane be meditating while fasting? Okay, I think la siyakhona lapho. Yes. Ngicela ukumbuze ngempilo kwizifo eziliqela ezivalele abazalwane etilongweni kamcholi ezibenze bathembele kwiphilisi. I think usho ukuthi ubuzile nje randomly uMosheki. Yes. Mina ngifisa ukwazi mayelana ne-fasting uyiqala njani? How many days kumele uqale ngawo konke okumayelana ne-fasting? Angazi noma mhlawumbe ngafunda wonke noma kodwa nje awu 6. Yeah. Noma ngafunda wonke noma each zophendula. Asiwafunde wonke ngoba ngathi acisha fana. Hi ST, greetings in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, the only way, the truth and life. Can you ask Bab Qab? I'd like to know if he's able to help anyone via telephone with prayer deliverance or anything Christian related. My question is based solely on the fact that some of us are in provinces that are quite a distance from Joburg or Durban. And Nancy, the last one, ask him if angel numbers are God's way of communication or from the marine kingdom. 2, kudalwa yini ukubhodla futhi should you be concerned about it? 2, unomoya okungenile noma ongqongqozayo ofuna ukusebenzisa. 3, uyakwazi yini umfundisi uxaba ukusiza umuntu owathatha isithwalo sokuthi asishiye ngoba baningi waseveza ke enye yama TV badinga usizo. Kuliqiniso ukuthi kunezitshalo ezinamandla supernatural, e.g. isiqi somkhovu, isihlahla somdlebe. I think mhlawumbe abanye benye bebebuza nje not even relating to indaba ye prayer and fasting, but nami vele ngiyakhumbula ukuthi bengithe nje uma khona banombuzo about could be anything nje abayilethe. Okay, masibuyela ke ngibe nama encounters amaningi. Yeah. Are countless. Kodwa amanye are related kuyo fasting. Yeah. Yabo. Ngibona umuntu ugqoke islamba jacket emustard efana neyami. Mangiyibuka ngiyabona ukuthi hayibo eyami le jacket ifakwe lo muntu. Should lend down what it's like an institution la kufundelwa khona, like a varsity or high school. Sakhumbula ukuthi ngathi institution enjani kodwa ngathi higher learning. So uhambe veranda kanje. Okay. Nami ngiza kanje veranda. Ngiyayibona ngidraw attention ukuthi lesilamba sazi safana nesami. Mangesibuka ngithi hayi yiso mos sifike kanjani kuye. So masizohlangana kanje. Yabo. Ngizwa yabona imagnet. Magnet. Mawuthatha positive no negative. Uyayibona le force. Yes. It. Yabo. So mawuthatha negative no negative angithi uyayibona iya repel. Yes, iya repel. Kodwa mawu positive no negative ya attract. Yabo. So ngizwe i-force enjalo kuye, i-force field power nje. Yabo. So uzama ukuyi-container. Yabo. Sure. Ngoba ngizophambana naye. Uzama ukuyi-contain ukuthi yabo mhlawumbe bizongwisa angazi. Yeah. Kodwa nje iyezwakala ngisondele ukuthi so bese ngiyadlula kanje. Mangidlula ngingene eklasini elivulekile la. Ngithole kunetafula like i-last supper, yabo. Kuna all kinds of fruits.
then kunama females ngathi akade eqeda ukuprepare le tafula. Okay. Ngiyabuza kuwo ngithi mina, hey, uyazi kunomuntu la veranda. Ubani lo yamuntu, yabo? Yabo abantu babe busy. Athi kimi how ungazodlala ngathi wena ushutha umazi lo muntu. Ngithi mina hayi angimazi ubani. Bathi bona awumazi Emmanuel, amazi uJesus Christ. Babesho kanjalo sengiyagijima. Ngithola ukuthi usamile lapha yana everanda. Mayemile sengigijima angisabuza indaba yejacket. Sengimbuza ngendaba yefasting. Okay. Ngithi kuye umthetho wami ngiqala nje kanjalo ngithi umthetho wami ngifuna ukufasta. Yabo. Kodwa manje angazi ukuthi kwenziwa kanjani. Indlela ngiphendule ngayo athi ngendlela elula nje. Athi kulula. Phuma kuwe. Ungakwenza kulula nje uphuma kuwe ungakwenza wena. Manje mina bengilinde ianswer mhlawumbe ezongitshela ngama dimensions akhona abe more detailed. Yena wayishiya ngakimi. Bathi ikuwe. Yona ungayenza. Ungakwazi ukuyenza. Ngezwe ngiphanja. Yabo. Ukuthi hawu wayishiya ngakimi. Yabo. Wayishiya. So bese kuba ngathi ke sesiqedile kodwa manje useyaqhubeka nendlela. Okay. Ngoba yena useqedile ukungi-answerisha. Senginami sengiyahamba ngiyabona ukuthi kodwa ngathi mayisele ngakimi yabo. Mayihamba ngithola ukuthi ungibhekile. Nami ngibheke emuva ngithola ukuthi sibhekane. Yabo umuntu mawuqeda ukuhlukana naye ubheka. Nami ngithola ukuthi ngiyabheka. Yabo. Sengiyaphaphama. So ngiya kulama questions fasting ukuthi you should have a strong desire yokwenza because angeke ukuhlule. It's possible. Ability khona. Futhi angeke ufe. Angaze ngizwe kuthiwa khona umuntu ufe ethandaza. Ufe efasta ethandaza ekhuluma noNkulunkulu. Wafa bathi utholakala ufile. Ubula ukuthi ufastile ngoba enokugula emzimbeni. Watholakala efile. Yabo. So njengoba si prescribe ukuthi sizoyenza kanjani. I think abazalwane fanele bazame ukuyitrainer. Yeah. Ukuyitrainer. Ama Muslim anendlela yokufasta. Makuyi fasting sizwa kuthiwa bafastile 40 days plus. Yabo. That is why bona mabesindiswa spiritual discipline sebevele sebesijwayele. Bayam overtake umuntu omzalwane ngoba bathanda ukuba comfort zone. Especially South Africans. Yes. Yabo. Kodwa mawuzothola abanye abazalwane from Africa ba radical. Yabo. Into the spirit, the faith, they take an extra mile. Yeah. Yabo. Extra mile. So kodwa kufanele sikwazi ayikho i-double up shortcut. Mawuropa uyiropa wena. Mawufuna uzizwa ukuthi ke ayi ngizobe ngiyayilimaza. Umzimba kabani lo? Uphiwe ubani? Ubani owaziyo lo mzimba? Angakuyekelela nje. Ukuthi ufuna yena. Ngokuthi wena uya hungry for yena. Eish. So asibeni disciplined. As long as you need God. Yeah, uNkulunkulu ke we are respond. Yeah. We are respond. Yeah. Fanele siphume comfort zone. Yeah. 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 Ngicabanga ukuthi mhlambe ayayikhava. Yeah, ayayikhava ngani baphendulekile. And then bese uba nalo obenombuzo nje obuseceleni from into related to umhla ka 5
think lo bebuza ukuphuma kwesithwalo. Nomoya okungenile noma onqonqozayo. Lo bebuza ngokuthi ubuya kanjani ukubhodla. Ukuthi kuye kanjani? Kimi kwaphela after 5 years ngisindisiwe. Sure. Kodwa kwangafiki kimi ukuthi kusho ukuthi angasindiswa. Yabo. Ngicela siye lapha ku Colossians. Okay. Chapter 1. Colossians. Chapter 1. Colossians. Manje uzizwa njani umzalwane usuyaphodla khona lapha? Akithi bese kwase ngokujwayele vele. Babe ngaxaya abazalwane ukuthi hayi la kumfundisa ebhodla. Baningi nje laba ababhodla. Laba ababhodla kakhulu baphatha icoke benze ngathi bephuza icoke. Enzani bephuza icoke. Ekuna ukubhodla. Kube yehle kubona. Hey, Colossians chapter 1 verse 11 to 13 11 to 13. It is strengthened with all might according to his glorious power unto all perseverance and long suffering with joyfulness, giving thanks unto the Father, which hath made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light, who had delivered us from the power of darkness, and hath translated us into the kingdom of his dear Son. ENIV lapha nisithi being strengthened with all power according to his glorious might, so that you may have great endurance and patience, and giving joyful thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of his holy people in the kingdom of light. For he has rescued us from dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. Amen. Yeah. Amen. So besifuna ke lapha ku verse 13, who had delivered us from the power of darkness, yabo, and had translated us into the kingdom of his dear Son. So it's your strong conviction. Okay. The word of God is your strong conviction. Verse 11, that's strengthened with all might according to his glorious power unto all patience and long suffering with joyfulness. Yabo kimi lithathe 5 years. All patience, long suffering with joyfulness. Yabo. But I was strong from the inside. I was strengthened with all might, fully convinced, fully persuaded. Sure. I'm a child of God. I'm delivered from the power of darkness. So njengomuntu oke wahlala olwandle loya 19 hours. Kusho nanamanje ngabe ngisafunana ne deliverance. Ngifuna umfundisi owake wahlala olwandle. Wathola i-deliverance ukuthi azongideliver. Yabo. Kanti ngasiphupha le scripture kwaku August 2011. Okay. Ophupha scripture. Yeah, so na this. Yabo. uNkulunkulu enginikeza confirmation ukuthi I am delivered from the power of darkness. And not only delivered, I'm translated unto his kingdom. Ngithole transfer
translated, transferred. Suswa kuleyo bumnyama ngafakwa kwi-kingdom of his dear son. So iyo ke le eyanginikeza this joyfulness. Sure. Yabo. Sure. Ngihamba nge knowledge. Yeah. Angidingi ukutshelwa. Yeah. Yabo. Yeah. Kodwa I know beyond knowing ukuthi I am translated. Yabo. So ukubhodla ke sekungaba into yokuthi uzama ukusuppress ingqondo. Yeah, udoubt ukuthi unomoya engcwele kuwe. Yabo. So we into zaka darkness we reject. We reject. Is umoya wa darkness ufana nenja. Yabo. Inja mayingenela endlini izolokuthi ihlale esofeni mawuthi phuma ifunani la iyakubheka emehlweni lokuthi kodwa up until uthi phuma yes ushintshe phuma masisha yabo yeah so no Satan uprogramme kanjalo ingakho iBhayibheli lithi resist the devil and he will flee yabo mawumrebuke mawumresist mawumignore ungamniki iattention yabo ube more blessing conscious yabo abazalwane ke esikhathini esiningi they are more curse conscious and ba more ba glorify kakhulu uSathane bayampraise ukuthi uSathane usenze lokhu uSathane usenjena uSathane bamsaba ukudlula uNkulunkulu yabo kanti ubelonga lapha under our feet yabo so i-deliverance fanele kube into eba yi-once off siya kuso ke scripture sakhona manje siyi-theme okay yeah fanele kube into eyi-once off kodwa ayikho once off mhlambe ukuthi uzoyenza konke sekuhambile in terms of ukuthi lo kade khona amanye ama symptoms uzothi nini how ayisekho lento ebiloko ikuhlupha or usawezwa ubhlungu bakhona yabo kodwa akusho ukuthi leyo nto ifana nalento abaduta lakho yeah yalazi utalakho yeah ukuthi ungajika endleleni ngoba ubona ngathi kunamanzi emgaqweni kuyashayina ukuthi kodwa mawuloku usondela ulokhu nje uyabona ukuthi uyafika ku destination yakho lamanzi ubucabanga ukuthi amila kanti awekho yabo yeah so izinto zakaNkuluNkulu already zenzakalile it's a done deal yeah yabo yeah so thina we are working them out ku realization yakhona yabo yeah yazi kunomunye la obekade thumele ivoice note yena so sengikhunjuzwa ile question yakho yamoya engcwele I mean le comment yakho relating to moya engcwele ngizocela nje ukuyidlala le voice note mfundisi ngoba yena uthe akakhonanga ukuthi abhale lapha uthi lo mzalwane okay uJesu Kristu inkosi baBdlamini baba ngiyaxolisa ukuthi ngingene la ku WhatsApp ngiyahluleka straight angi-understand ini efuna ngiyenze lapha ku YouTube mengifuna ukufaka umbuzo ngoba dosho ukuthi ubaBdlabo uyamshutha namhlanje sisome sinembuzo njalo so bengicela ukubuza ke baba ukuthi ke noma nje wena ufuna umbuzo engicela ukubuza leyo ile ukuthi umoya kaNkuluNkulu umoya ongcwele ngikibe nalokho mina ukuthi sometimes kwesinye isikhathi mhlawumbe umuntu akathi unomoya kaNkuluNkulu kanti unembeza nje anawo omuhle ke shutha ngisho njalo ongamholela eqinisweni ongamholela njalo I mean ezintweni eziright ngisho njalo mhlawumbe amenze izinto right ezinto right umuntu ngencuthi ke kufike kuyena ukuthi akenze lokho mhlawumbe njalo onjani futhi lo uthi umuntu uzothi ke yena ubuzile mhlawumbe into ethize umoya engcwele wathi yabona ngabe umoya engcwele shuthi niba ne-conversation yakwazi ukuba ne-conversation noma uyena ugcine usakhulume nje na asho kusho mhlawumbe let's say aveze iphupho noma
asho mhlambe one word noma asho inkulumanyana nje umusho omfishane noma ungaba mude bese kuthi ke sekhulumile nje kuphele kanjalo siyathula ke emva lokho awukwazi ukumbuza something aphinda kuphendule kube ibe ne conversation noma ungama levels umoya ngakahle usebenzane ngoba egcina into ithi ke kwesinye isikhathi uthi uzodide ungazi noma umoya ngcwele ukhulumeke lento mhlambe kufika into ethize kuwena okufika umcabango othize awazi umoya ngcwele noma umcabango nje yabona so kahle how do you surely know ukuthi ke unomoya kaNkulunkulu nomoya ongcwele uzazi kanjani unomoya ongcwele ubona kanjani uyibona kanjani ke mhlambe wena nje mina mase ngiyajaja manje ukuthi nginomoya kaNkulunkulu umoya ongcwele ngiyibona kanjani kodwa ngiyezwa impela ukuthi ke umsebenzi wakhe uba mkhulu impela nje ukholela kulo lonke iqiniso njalo kodwa manje ke ngibuza ngoba nama I'm doubting ngiyadoubt kakhulu futhi nje hayi ayithi ngine show unless ke angazi kuthiwa ngabe kunjani ukuthi ke ngithi nginawo baba ngicela ukungande kakhulu nje ilokho lo mbuzo wami ukuthi ubona kanjani unawo. Okay, ngithemba ukuthi izwa ubona kanjani ukuthi yes. Okay, according to Acts chapter 2 verse 38 2 verse 38 then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. So uyabona ukuthi ke fanele sikwazi ukuthi umoya ngcwele is our gift. We gift. So mawusu sitholile isipho unikezwe isipho, you will know ukuthi unikezwe igift angithi yabo. So nakhona la uthi you'll be baptized, uyagcwalisa ngawo. So usuke sekuweke mawugcwalisiwe uyezwa nendlela ocabanga ngayo nendlela khona okuzoshintsha kuwe, khona okuzosala endleleni ukuthi awusacabanga ngale ndlela. Mhlawumbe ubumuntu oneanger usumangela ukuthi hawo umuntu usengakhuluma kanje ungakwati yabo uya controller ke manje. Okay. Yeah. So nawe we cultivate a relationship yakho naye so that now uzoba familiar ngevoice yakhe. Ngoba yena akekho loud. Yabo. Akekho loud. Futhi yonke into akayifostelela ukuthi uyenze. Yeah. Yabo. Yeah. Ukunikeza ihint yabo. Bese akunikeza ifree will yokuthi choose ke lokho ku-right akubonise kona. Yeah. Yabo. And then uyakuleader ingakho ethi John 16 verse 13 uthi he shall guide you unto all the truth. Yabo. So now we are in the guidance yakhe. Yeah. Yabo. So futhi mawuthola guidance yabona ukuthi akusinto yanamhlanje. Uzokuguide. Yeah, i-guidance ithatha isikhathi. Yeah. Akusinto elanga eli1 mawufuna nje ukuphuma la. Yeah. Sure. I-guidance i-process. Yeah, so might he shall guide you into all truth. Now we can learn to hear from him. Yeah. Wait upon the Lord. Wait upon him. Yabo. Yeah, umanye ama decisions awenzi nje. You rely on him. Yeah, guidance yakhe. Uma engakasho lutho musukwenza ngokucabanga kwakho. Yabo. Linda. Yabo. Ngoba mhlambe ianswer in next year. Wena usuthi ngoba uthulile uvumile. Yeah. So because it's a process. It's a continuous process. Yeah. Any guidance you told her through the scriptures. Yeah. Because uti my word is spirit and life. He will guide you. Sure. Yeah, we are guided through his word as well. Yeah. So my tulile audibly yezwini
uzomthola lapho. uzomthola lapho. Awukwazi ukumhlukanisa nezwi. Akazi contradict. Akahlukaniseki nezwi, yabo. Hayi mina bengilinde izwi akakhulumanga. Uyakhuluma through the written word as well. Yabo. Yeah. Okay. Futhi ngithanda ukuthi mhlawumbe if mhlawumbe unakho kunye ubungakusho mhlawumbe singene nakulama scriptures abazalwane abazowasebenzisa ukuthandazela phezu kwawo. Okay. Yes. Yeah. No, ngiyathanda ukuthi i-edification ibe from God's word, yabo. Okay. Yeah. Especially now the theme scriptures we look for verse 18, 18. 1:8. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. Amen. Amen. Izwake King James. Yeah. It is the Spirit of the Lord is upon me because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Yabo? Yes. Yeah. So, iba i-theme scripture sethu ngoba sithelelanga le deliverance. Yeah. Yabo. uJesu la uyayiveza i-purpose yakhe. Yabo. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and the recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Yabo. So, njengoba sithi langa le deliverance, prayer, healing and deliverance. Yes. Uyabona ukuthi kuyi-package. It goes hand in hand. Yeah. Yeah. Ukuthi ne-deliverance ikhona. Ithole ke bese uyayi-maintain. Yabona? Ithole bese uyayi-maintain deliverance. Because Christ ngalelo langa release the anointing for deliverance. Ukuthi ube delivered. Yabona? Then maintain ke deliverance. Ungabe usuba umuntu we deliverance yonke indawo because usathane uyalwisa legama le deliverance. Yeah. Yabona? Uyalwisa legama le deliverance liyabanga. Nobumnyama bayifuna ukuyisebenzisa deliverance. Yabona? So kuthiwa umuntu umuzwa ukuthi ngihambile ama deliverance. Maybe someone will ask ukuthi how do I maintain a deliverance? Yeah. I deliverance ifana nangalesikhathi suke uthole healing. Yabo? Mawuthole healing. Uyazi ukuthi I'm healed. Uyayishintsha indlela obuphila ngayo. If le healing uyithole umuntu obhemayo, busune lung cancer, wathola healing, wathola deliverance, bese uyabuyela egwayini. Kuzokwenzakalani kuma lungs? Umosha more. Yeah. And sizobe siku arena of faith angithi. Kuyathandazwa. Yeah. Kuyafast. Yeah. So usuyitholile healing wayithola deliverance bese ubuyele ekhaya. Awusazenzi lezi zinto o introduce kuzo ngefaith. Uzenza nje for i5 kuphela.
mawubuyela ubuyela ku lifestyle yakudala ulala ungathandazanga awusafasti awusalifundizwi awusekho ku presence kaNkuluNkulu yabo isitha siyabuya ke ngoba fanele lo mlilo lo ubasile wenze sure ukuthi uhlala ubasile from now on yabo from now on Sure. because athi mayephuma lama demon njengoba esho uJesu ukuthi ayaphuma malibonile ukuthi yeyi ngishile lapha ya ngishe kanjani iqale libuke at the distance yabo libuke mase libona ukuthi hayi noma ngibeka isandla ngisashi selingena ngaphakathi yabo so fanele le force field le uhlala uyicultivate ubasa nomlilo yabo that is why the scriptures esithanda ukusifunda saku Mark 14 verse 37 no 38 uthi pray at least 1 hour Minimum. yeah at least 1 hour so that you won't enter into temptation yabo manje abantu balalela udokotela kakhulu ukudlula prescription yezwi yabona mayenikezwa amaphilisi kuthiwa wenza sure ukuthi uphuza 5 ngosuku noma ngabe niku meeting eserious kangakanani Uma kwashaya leso uyakhumbula ukuthi udokotela utheni uzobona sekhipha idoshana lakhe la sefula amanzi yabo uyayimaintain lento ayitshelwe udokotela aphile ngayo yabo why kube lula ke base kumele apply lokho kuzom deliver completely from bondage kube nzima angahlali kukho yabo so kuba i-responsibility yokuthi maintain lento soyitholile maintain into simple i-scripture you study the scriptures we are meditate hayi lokhu kokuthula ukuthi meditation is according to Joshua chapter 1 Oh my God. you meditate with the good written word lencwadi awuthuli yabo uyayifunda uyayideclare yabo so it's how and ukufakazela nje kulokho and if possible play gospel songs, yes meditate on them, environment yakho change the environment, yeah and if possible play them loud, change the atmosphere. You see, uqeda ukuthola healing bese uhlalela iTV for 8 hours uconsumer in ubuka abantu abasemsebenzini yeah lento abakufida yona lapha yana iya kuphi yabo I'm seasonal lutho ka spirit and lapho we pray and fasting exist then we are relapse ke manje yabo because ama demon ayijwayele le environment i-environment ayijwayele yabo so you change the environment yala uhlala khona ubani ozokushintshela yona except wena ngoba ngithi fed up ile situation so lasakhuluma ke lapha yana nange prison ukuthi le vision uNkulunkulu angibonisa yona there's a prison ukuthi there's a prison underworld ngithi phansi kwamanzi ukuthi lo lasuku nalo luhambisana ne-opening of i-prison yes yabo u-Isaiah 61 uyakufakazela uLuke 4:18 ubefakazela i-deliverance Isaiah 5:1 6:1 or 6:1 verse 1 verse 1 i-King James ke ebe uyibone ukuthi King James emchaze kahle uLuke 4 verse 18 ukuthi i-deliverance i-package ebuya kuChrist yabo then uLuke u-Isaiah 61 verse 1 yena ku-King James uthi the spirit of the Lord God is upon me because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek.
He had sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound. Yakhumbula ngishare ukuthi ngayibona ke lelijele selivuleke egengele kune light ku empty phakathi. Sithi in the scripture, and the opening of the prison. We are fasting and praying. And I saw this week an angelic host. Abanye abaningi bazosharela kuma testimonies akhe. Kunama angels uNkulunkulu awa unleashile for the saints. For the saints. Yo. Yeah. That's a big thing. Ngiyasithanda isihloko sakhona la. Sithi the year of the Lord's favor. Of the Lord's favor. Yes, indeed. The year of the Lord's favor. We are favored. Mawuzohlanga nje uNkulunkulu ezokuhlangabeza. Favor le. Favor. Yabona. Yeah. So nami njengoba ngihlale ngisho ukuthi I know exactly ukuthi ushilo wathi isikhathi sami sekuyisikhathi sakhe. Yabo. Angisenaso sami. Yabo. Konke afuna ukwenza uthi wathi kimi siyeza isikhathi. La sekuzoba khona sekuyimi nawe. Yabo. Yabona ukuthi ke ukungilanda kwakhe it was for this purpose. Yabo. So noma ngilele uyabona kufanele ngirespond mayesetha ikhathi kanje it's the Lord's favor usho kanjalo lapho. Yeah, the year of the Lord's favor. Yeah. So akufanelanga uNkulunkulu ngeke avele kwehle yena uzosebenzisa lo fana nami nawe. Yabo. God into ayifunayo kithi yini is our faith. Our love for him. Yes, we seek him first. Sure. Then usizobona ama wonders. Kuzoba ngathi siyaqala ukuzwa ngoNkulunkulu. Yo. Yeah. Oh. Yeah, but this one maybe singadlulela kwesinye iscripture. Ngithemba ukuthi niyabhala lapha bazolema emakhaya iscripture from scripture to scripture. Alright. Aylawo bekuma scriptures I theme. Okay. Yeah. Okay. Ukuthi nje opening of prison and preaching of deliverance to the captives. Yeah. So I think that was we are covered. All right. Yeah, theme. Then bese kuba ilawa ke asobesebenza ke during fasting sesingangena ku day 1. Asingangena. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The Holy Spirit bengicela sikhuleke. Thank you, Lord Jesus. Maraka sobra hante. Libra canto manda raka sobra kalimando. Shada baraka sobra di lamba hasolo brade kila monta. Libra galuto baraka da bashanto miskra hato libra kalamando roko sobra hate libro korobo shanda. In the name of our Lord Jesus Christ. Thank you, Heavenly Father, for your word. Thank you, Father. Your word is alive. Your word is living and active in our lives. Thank you. Be glorified. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen. Amen. Yes. Day 1. Okay. Day 1, James 5, verse 16. Umnandi ke nge-amplified. Amplified. Uthanda ku-amplified. Ayi. Uzokubusisa. James 5 verse 16. 1:6. Ngakhohle bazalwane bami, hope ukuthi unalo ipeni nephepha lapho uyabhala lapha. James, kodwa uJames kaJohn. Jacob. Jacob.
Jakobe Verse 16. verse 16. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Yeah, so we are fasting and praying. We are fasting and praying. So that's why it's in James chapter 5, verse 16. We are the righteousness of God. So ingakho lana ke okay ngizomfunda wonke nge-amplified to confess to one another therefore your faults, your sleeps, your false steps, your offenses, your sins, and pray also for one another that you may be healed and restored to a spiritual tone of mind and heart. Bese aqala a new sentence athi the earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. So as we are fasting and praying, we are making tremendous power available to open the prisons, to set the captives free, to heal the sick. Environment ekufanele cultivate le, even in your home, after so total deliverance. You always when you pray this kind of prayer. A heartfelt, continued prayer that will cause dynamic changes. That will cause tremendous power to be available. Tremendous power. So we would day one way to lawyer. Kick off by activating the tremendous power, making tremendous power available for that day. And I wish kuyona le sizoyenza i-kickstart ngayona le verse on our prayer day, on our prayer week. Kuyafika nje emoyeni wami ukuthi engathi singenza sort of like a chain prayer ukuthi vele angazi ngenza kanjani indaba ye-communication. Senze a chain prayer up until the day of the event. Amen. So mangithi a chain prayer, there will be people who will be praying from lesi sikhathi till isikhathi esithile, and then abanye from isikhathi esithile. So into yakhona continuous njengoba isho la. Yes, njengoba isho la. So continuous prayer of a righteous man. Yes, but sizobona siya-arrange kanjani. Amen. Yeah. Then our second one, 2 Corinthians. Okay, 2 Corinthians. Chapter 10. Day 2, Lord. Verse 3 to 6. 3 to 6. Oh, hallelujah. And will be ready to punish every act of disobedience. Verse balo. Verse 6. Yes, kala go 3 to 6. Oh, 3 to 6. For though we live in the world, we do not wage war as world does. The weapons we fight with are not weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. Jesus. Yeah, ne? Divine power. Sure. Demolish strongholds. Uzwile ukuthi utheni masifunda lapha ku James nge-amplified. We are making tremendous power available. So lapha yana uthi that divine power. Yes, they have divine power to demolish strongholds. As we pray, making tremendous power available, we are about to connect. Sure. That power will be made available to demolish strongholds. So, verse 1 lo. Verse 4. 4. Okay, so like 6.
6 or siye ku-5. Yes. Oh, okay. Ngophelele ku-6. Oh, usuphelile ku-6. Verse 6 lo bese verse 4 lo bese uqeda. Okay. So now it's verse 5. We demolish arguments and every pretension that sets itself up against the knowledge of God. And we take captive every thought to make it obedient to Christ. 6. And will be ready to punish every act of disobedience once your obedience is complete. Once your obedience is complete. Yabo ukuthi qalwa ngani? Siqala nge-obedience. Yes. Sithi ake siyi-subject ku fasting and pray. Obedience. Sibe obedient. Siyi-subject. Siyi-subject. Siyincisha ukudla. Siyathandaza. Uthi once that obedience is fulfilled, sekwenzakalani ke manje? You punish all disobedience. Every act of disobedience. Every act of disobedience, it is punished. Yabo? So zisuke ingenzi sense lezi zinto zokuthi why mele siqale nge-fasting. Yeah. Fasting and pray. Yabo? I-obedience yethu ipunisha any disobedience. Yonke into ekudisobeyda ezokudisobeya as a child of God. Ezoyi-exalta. Yeah. Phezu kwempilo yakho. Yabo? So nge-King James uthi, for though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations and every high thing that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ, and having in a readiness to revenge all disobedience when your obedience is fulfilled. Yabona ukuthi bekufanele basincishe vele le ndawo. Yeah, ne. Babesincisha le ndawo uSathane befuna ukuzenza abemkhulu. Yabo, exalta. Yabo. Efuna ukuthi ingenzeki le singabe nendawo yokukhuleka. Yeah. So we are pressing on. Yabo. Casting down every high thing, trying to exalt itself in your family, in your business, yabo, in the lives of your children. Yabo. Sure. Right, to day 2, loyo, day 3. That was day 2. His scripture said to 2 Corinthians chapter 10 from verse 3 to 6. To 6. Hallelujah. And don't forget. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nayo ke le angelic host. Judges chapter 5 verse 20. Chapter 5 verse 20. Uzwile mighty our weapons of the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty. They are mighty through God. Yes. Yabo? Yeah. Kune army ayehlisile uNkulunkulu. Yeah. Ezoletha order. Yeah. Yeah. Kumntwana kaNkulunkulu. Izoxosha disorder. Abahluleli bazalwane chapter 5 verse 20. Abahluleli chapter 5 verse 20. This is our day 3. This is our day 3. From the heavens the stars fought from their causes. They fought against Sisera. Okay. Sisera, yes, Sisera. Yeah. So, we verse 20, ne? Yeah, verse that 20. is 5 verse 20. Yeah. They fought from heaven.
The stars in their course fought against Sisera. Sisera, who represented the kingdom of darkness, principalities. Yabo. Okay. So ingakhethi our weapons of our warfare are not carnal. They are mighty through God. Yabo. So ingakho la ethi they fought from heaven. Eyethi impi ayikho physical. Masibamba. Yabo. They fought from heaven. Konke administration yethu iphezulu ezulwini. Konke kulungiswa le while siba obedient la. Yabo. So that is why they fought from heaven. The stars in their courses fought against Sisera. The stars are the angels. Sure. My angels. 8. Yeah, we are ready. And as we are speaking right now, already they are dispatched. Ama miracles ayaqala. Uzoba wesike njengoba so simasingena stepper into le langa leli. Sure. Lange date. Oh, from 8 yes. Yeah. Yes. You'll see. Ama visions abazoba nawo uNkulunkulu nje bavezela iglimpse. Yeah. Uzoba na angelic encounters. Yeah. Angelic visitation. Yeah. Wow. Day 3 Lord. That is day 3, yes. Day 3 wethu bekuyincwadi yabahluleli, Judges chapter 5 verse 20. Yes. Amen. 2 Kings chapter 6 verse 14 to 17. Kings chapter 6. Hallelujah. 14 to 17. Then he sent horses and chariot and a strong force there. They went by night and surrounded the city. When the servant of the man of God got up and went out early the next morning, an army with horses and chariot had surrounded the city. "Oh no, my lord, what shall we do?" the servant asked. 16. "Don't be afraid," the prophet answered. "Those who are with us are more than those who are with them." 17. And Elisha prayed, "Open his eyes, Lord, so that he may see." Then the Lord opened the servant's eyes. He looked and saw the hills of full of horses and chariot of fire around Elisha. Amen. Amen. Verse 17. Yeah, Uyayibona kodwa le uyayithola ipicture. it's all. Uthi they fought from heaven. Yabo. Usiyakubonisa ukuthi these stars obani lapha. Yabo. Uyathandaza Elisha the prophet ukuthi mvula amehla bona. Singena ku fasting and prayer i-challenging ngoba abanye bazo experience ukuthi why manje masingu fasting ama challenges kuba ngathi aba intensified. Yabo. Omunye afile ngathi ay njalo mina mangifasta ngibhekana nenkinga ngathi ngiyamsukela uSathane. Ngathi ngiyawasukela amadimoni. Literally be obedient. Fulfill your obedience so that you will revenge all disobedience. So King James said, "Therefore sent he thither horses and chariots and a great host, and they came by night and compassed the city about. And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that be with us are more than they that be with them.
And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes, that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha. Chariots of fire. Chariots of fire. Inqola. Yeah, zomlilo. Lilo. Yabo. So ufaka fire because uyazi ukuthi chariots of fire yila makungathiwa kuyasha njengamanje qubuka umlilo wonke umuntu uyaphuma. Yabo. Suthi akudlalwa. Yabo. Akudlalwa. Ulethe any host. Angelic host. Yabo. That was day 4. It's day 4. Yes. It's day 4. Yo, Zanobam. So as we are fasting and praying, we are igniting this fire of the Holy Ghost. That is why I'm often to Acts chapter 2, verse 1, we are verse 4. We are verse 3. Tongues of fire. Tongues that resembles. Okay. Ukuthi angithi sikhuluma kakhulu ukuthi we are praying and fasting. We are praying more in tongues. Sesiyas-eda nje It's a book of Acts chapter 2. Bangaze bacabanga ukuthi sikhuluma ngalo ya fire lo yala wesigubhu. the strange fire. The strange fire, the demonic fire. Sikhuluma nge-consuming. Lilo qothula. Hayi lo akanamandla lo. Hayi. Demonic fire. Hayi. Ilo wabashisa sebenze 7 times hot. Hey. Kwashabona. Hey. Acts chapter 2, ne? Acts 2 is also 1 gap 4. All right, for the sake of time, mhlambe masingafunda verse 3. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each one of them, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterances. So kubaluleke kakhulu as we are praying and fasting, praying more in tongues, because you are kindling this fire. Yabo. Mayihlala kithi, this fire of the Holy Spirit iyo le eshisa kwasana. Yabo. Noma yini lento esemzimbeni lokugula. Yeah. Ushisa umelte ama chains ayamelt ayasha. Yabo. Sure. Invisible chains. Jende liyavuleka. Wow. Iron bars ayamelt. Wow. Hey. Yes. Now we Day 4, sesikuya day 5. Day 5. Day 5, our scripture, Luke chapter 9. Luke chapter 9. Verse 29. It's about fasting and praying and fasting. Prayer and fasting. Abaningi bazok-enjoya ke manje ukuthandaza. Especially praying in tongues. The scripture sikunikeza i-picture yokuthi kwenzakalani when you are praying. Okay, let me read it. Chapter 9 verse 29. Slow City, the Transfiguration.
The transfiguration. Konje in the transfiguration ngesiZulu. Aksu transfiguration. I think he was transfigured. Zulu. Yeah. Angithi ngembona ngesikhathi engena kuvaliwe Jesu ngena ubondweni. Yeah, what transform? Wangena without ukubamba They umnyango found him ngena. inside. Yabo. Yeah. It's like ukuba in a form of celestial body. Osunomzimba. Mhlambe ngezulu ukuthi okhazimulisiwe. Oh yes, okhazimulisiwe. Yes. Yes, okay. Verse 9. Glorified body. Yeah. Verse 29. He was praying. The appearance of his face changed, and his clothes became as bright as flash of lightning. Verse 29. Yeah, verse 29. Two men, Moses and Elijah, appeared in glorious splendor, talking with Jesus. They spoke about his departure. All right. Okay. So focus on verse 29. Verse 29. Okay, let me read it again. Yes. Bye. He was praying. The appearance of his face changed, and his clothes became as bright as a flash of lightning. Amen. Abanje ngombane. Yeah. So njengoba siku fasting and prayer, angithi siyakhumbula ukuthi uJesu yonke into ayenzile ubeyenza ukuthi esethi model yokuthi nathi asenze. Yabo. So usibonisa ukuthi masithandaza as we are fasting and praying. Angithi siya encourage uday bani lo? Day 5. Siloku sithandaza. Yeah. Siku fasting. Yeah. So usethi King James, and as he prayed, the fashion of his countenance was altered, and his raiment was white and glistering. Yabo. Cabanga ke iqala kuphi lento as he prayed ebusweni bakhe. Yeah. His countenance was altered. Yeah. Yashintsha. Kunabantu thokuthi unezinto ezimhambayo. Ngathi ubulwembu, ngathi ubukhuphe. Yabo. Umzalwana ngeke ahamba yogezwa. Kuthiwa akageze ngentelezi. Naye kufanele wenze njani? Yeah. Yabo. Xa kuyisichitho. Ufastile. Uyathandaza. Buka ukuthi kwenzakalani mawuthandaza. As he prayed, the fashion of his countenance was altered. Sibuyela kuloya mlilo loyana. The tongues resembling fire. Yabo. Ukuthi yabona ukuthi as we are praying, we are kindling that fire. Sebenzani lo mlilo usushisa even nesichitho. Esebusweni ubuso buyanjani buyaqala buya kuba nokhanya. Ngithi glistering. Yeah. Yabo. The fashion of his countenance was altered, and his raiment was white and glistering. The appearance of his face changed. It affected even neimpahla ayigqokile. So yabona, that is why mafunda Romans 8 verse 11 uthi, if the spirit of him that raised Jesus from the dead, if the same spirit dwells in you, he shall also quicken your body, vitalize your body. Yabona uvuselele noma yini le fire. Yabo. So ususa ukugqunqa. Usegqunqile. If we are praying and fasting. Yeah. Yabona. Uthi ama effects. Yeah. All are fasting and pray. Yeah.
ngoba maningi ama-cases khona abanye abatshontshelwa thola ukuthi ulahlekelwe into zakhe ama-underwear in akasayiboni le nto Witchcraft yonke. benza i-witchcraft kodwa this prayer, this kind of prayer of a righteous man makes tremendous power available. Iyokwazi ukuthi ishintshe yonke into ekutempered with. Yeah. Sathana kuyatemperisha nayo. Sure. Yabo. Iba corrected. Iba as white and glistering. Yabo. Day 5. Day 5. Day 6. Now it's day 6. So You're let almost them there. be encouraged Wow. to pray. Now mawuthandaza uhabe na this mindset with as I'm praying. Something is happening. Kune alteration. Yeah. Kunoguquko. Yeah. Hallelujah. Amen. Ephesians 3:20 of day 6. Day 6, Ephesians 3, verse 20. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Hallelujah. To him be glory in the church and Christ Jesus throughout all generation, forever and ever. Amen. Yes. 3:20, Ephesians 3:20. Yeah. Yes, chapter 3, verse 20. But now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we may ask or think, according to the power that worketh in us. We are making tremendous power available to cause changes. Yeah. So as we are praying, say generate this power to cause changes. So uthi-ke kuzokwenzeka according to the power that is at work in us. According to the power we generate, you will do exceedingly abundantly. So that is why we need to pray and fast. Fast and pray. Generating this power. Ezokwenza ukuthi uNkulunkulu enze exceedingly abundantly. Yeah. Above all that we may imagine or think. Yeah. Day 6. Day 7. Day 7. Colossians 4. Our last day. Our last day. Colossians chapter 4. Oh, the last one. Colossians. This is the last day, the last one. Colossians 4. 2 in 1 look in alaba mnandi. 2. We are go verse 4. Oh, it's chapter 2. Chapter 4, verse 2 Oh, verse 2. Yes. up to verse 4. Sorry. Devote yourself to prayer, being watchful and thankful, and pray for us too, that God may open a door for our message, so that we may proclaim the mystery of Christ, for which I am in chains. Pray that I may proclaim it clearly as I should. Amen. Amen. Yes, so very 4. So isinikeza ke irresponsibility mangifunda nge-amplified. Continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. So manje the prayer to include manje nani the thanksgiving. We are not just praying, making tremendous power available, but we also thanking God for answered prayers. Thanking God for usuku lo lasinikeze lona ukuthi sikwazi ukuthola our blessings, healing, restoration, opening of prison, setting the captives free. So with all prayer, praying for us also, that God would open unto us a door of utterance to speak the mystery of Christ, for which I am also in bonds, that I may make it manifest as I ought to speak.
So isisinikeza ke responsibility siyabazalwana ukuthi even no host pray for they should pray for us. Yabo. Pray and for me also. Yabo. Ukuthi konke lokho I'm not the only one angithi. All those uNkulunkulu abanikeza izwi on that day aba invited also. Pray for everyone. Pray that God will open to us a door of utterance to speak the mystery of Christ, for which I am also in bonds, that I may make it manifest as I ought to speak. Sengakhuluma ingqondo yami lapha. Sengakhuluma ngicabangayo. Sengakhuluma kwama feelings. Kodwa lokho okubekwe uChrist for that day. Uyabona ukuthi we are given a responsibility to pray as well. Ukuthi kube according to God's will, according to God's plan, according to a message ayilethi asibekele yona on that day. Yabo. Nokuthi no one should miss a blessing yakhe. Yeah. The healing yakhe, deliverance yakhe, restoration yakhe. We pray. Kule fasting and prayer. Izinto yabona ukuthi lama verses ama prayer points kahle kahle of what we should pray for. As we should, yabo. Then a few akhuluma ngayi Thanksgiving, emphasize ku Thanksgiving. Okay. Giving thanks. Yabona uNkulunkulu mawusumbonga even ungakakuboni ku natural, ku physical realm. Kodwa once waqala wabonga, thanking for healing yakho, restoration yakho, deliverance yabantwana bakho, kungakenzeki uqala ubonga. Yes, uyabona ukuthi it's his will. Ingakho lapha si 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 and 18. 5 verse 17 and 18. Hallelujah. Pray continually. 18. Hey, verse loud. 16 will come as a rejoice always. Okay. Then 17 at pray continually. Okay. 18 at give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Hallelujah. Yabo. But this is God's will. Christ. For you in Christ Jesus. King James would pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. 1 Thessalonians 5 verse 17 and 18. Pray without ceasing. Even after le nkonzo, yabona ukuthi we are advised to pray without ceasing. It's how you maintain your healing, your deliverance. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Yabo. So sonke sihlale sithi akasifundise intando yakhe. Yes. Yabo. Let your will be done. Iyo le. This is the will of God to give thanks in everything. Yabo. Sesiyambonga even nangayi event ingakenzeki. Yes, ingakenzeki. Sesiyambonga even nge-fasting and prayer for his strength. Yabo. Because this is God's will concerning us. Yabo. And then ngikhona ngisithanda kakhulu esizovala ngaso 1 Corinthians chapter 14 verse 17. Verse 17. You are giving thanks well enough, but no one else is edified. We are giving thanks well enough. Ibeka kamnandi futhi ngale version yakho.
it you are giving thanks well enough. Sibuya kuleyana ka Thessalonians ukuthi this giving thanks is God's will concerning us. Oh yes, let's Remember? Yeah. So my say lapha ku 1 Corinthians ukuthi you are giving thanks well enough, but no one else is edified. No one is edified. No one understands. Why you are giving thanks? God, go verse 2. The following verse. Yes. I thank God that I speak in tongues more than all of you. Yeah. But in the church, I would rather speak 5. Verse 2. Oh, verse 2. Yeah. Oh, okay. Sorry. Verse 2. For anyone who speaks in a tongue does not speak to people, but to God. Yeah. Indeed, no one understands them. They utter mysteries by the Spirit. Yeah. Eyibona ke mystery yala ma verses eswashare manje lawa u2 ukuthi you speaking in tongues, no one is edified. Akekho kuzwayo ukuthi uthini. Yeah. Yabo. Kodwa mystery thini you are giving thanks well. Kodwa kusho ngama tongues. Kusho ukuthi mawukusho ngama tongues ukusho kahle. Because no one understands you. Ingakho ku verse 2 athi for the one that speaketh in an unknown tongue speaketh not unto men but unto God. Yabo. So uthi this is God's will for us to give thanks in everything. Yabo. So I like and I love applying this giving of thanks well. Yabo. Ngoba angeke ngikwazi ukusho ngolimi lami ukubonga okuginafu. Kodwa mase ngikusho according to verse 17 ngidirector kuNkulunkulu because it's God's will concerning me. Ngikusho ngelanguage of the Spirit. Yabo. According to verse 2. Then it becomes very well. Kushoko kahle. The mysteries of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yeah. Amen. Bafowethu siyabonga kakhulu lapho emakhaya. Thank you so much for your time. I hope ukuthi you have enjoyed and you have gained konke ebekukhulunywa khona la. Themba ukuthi boliphethe ipeni lakho nephepha lakho. Asingene emkhulekweni. Umkhosi omkhulu yana semkhola uNkulunkulu ukuthi kukhona izinto ezinkulu azozenza. So asihlanganeni laphana bafowethu. Just a reminder nje asekho ekuthuleni manje sesise ngifuna nje ukurefera lapha kwi poster asekho ekuthuleni manje sesi Midlands Midlands iplay poster manje ibaleka lapha Midlands ezone 6 yes nansi Midlands ezone 6 abazi kahle bathi Midlands West zone 6 eSoweto ungasearcha nje ukuthi Ivukula Street kunetende nje limhlophe likhulu elingaphakathi esikoleni ekuthiwa Inkonjane Primary School. Yes, but again for more info makuthi yalahleka 071 622 9627 okanye uthinte mina directly 0788 417 844 nansenye number futhi 071 77 2016 ngomhla ka5 makuthi 10 nje yaqala inkonzo. So ngiyacela sifike early bazana bami ngiyacela ukuthi let's spread this word asekho ekuthuleni Khotsong manje sesila kwi address yethu entsha. Then if the Son of Man set you free, you are free indeed. Uma indodana yomuntu inikhulula niyakubanga bakukhulekile impela. So ke asibonane khona ke
laphana bafowethu. And again ngo October nyanga ba ka 10 October 10. yeah nyanga 10 ngo October the last weekend of October we'll be having another into it izoba i-conference, but ke will announce it laphana emkhulekweni starting from 24 Friday 25 up until 24 and 25 more info the ayeza khona lapho, so ngenzela ukuthi nishishini prepare but sizo announce nasenkonzweni. But for today ngicela ukuthi ke siyibambe lapha bafowethu, asibonane ngomhla ka 5 eSoweto lapha esiyobe sikhona uNkulunkulu azobenza khona izimangaliso. Ngiyacela ukuthi sithandazeleni lolu suku uNkulunkulu asenzele omusa. I'm your host ST Dlamini. uNkulunkulu angcineke anibusise, sibonane kwi-episode elandelayo. God bless you. Amen.